ungowesifazane onamandla uhola ke ibandla namalunga ngaphezulu ka5000 kanjalo ke namaganja asabalele kulolonke ke izwe laseningizimu Afrika akagcini nje ngokwenza lokho phinde futhi ke angamele isikole esesikhiqizeke abafundi abaningi kakhulu esaziwa ngokuthi ke iThehila Christian School naso sizinze kuyo ke indawo yasesikhaweni kanti ke kubungaza yona enyanga yembokodo kuluhlelo lethu sanjela uyena noma sihlonipheke kakhulu ukhanjela uyena ke umama uApostle Grace Shange omholi waloke ibandla lazwa ukuthi ke iThehila Worship Center International isizinzeke esikhaweni. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo iKZN News Talk asiqhuqhuzeleke mbukelo iKZN News Talk iba ingxenye yalo uhlelo sikuthulela lona usuku namhlanje sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke ukuphana kwakho noma ngabe imuphi umyalezo ongafisa ukudlulisa kuyena ke umama uApostle ekhona kuloke uhlelo lethu iKZN News Talk ku Facebook isuyena uKZN News Talk kanti na ku X siphinde futhi ube uyena uKZN News Talk uvula khombukeli lubalekile kakhulu kuluhlelo lethu kungakho sikuqhuquzela ukuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ukuba ingxenye yalonke lolu hlelo noma ke ukudlulisa uphawula kwakho ongaba nakho kusona ke isihambeli sethu sikhona kuloke uhlelo lethu mama Apostle kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe ohlelweni lethu siyathobeka kakhulu asikumukele kwiKZN News Talk. Ngiyabonga Simana nami ngiyathokoza kakhulu ngibonga uNkulunkulu ongiphelele ithuba. Kwintokozo enkulu manga ngifuna ukuthi namhlanje siqala inyanga yembokodo siyazi ukuthi kuye kube khona ukukhalaza kakhulukazi mangabe kubhekwa irepresentation yembokodo be it sebandleni be it seinkampanini kanjalo nasemphakathini but ngifuna siqale ngokubheka nje ma ukuthi inyanga esingena kuyo namhlanje kuwena njengembokodo esekholeni ibaluleke kangakanani lenyanga. Ngingasho Sima ukuthi okokuqala sibonga uNkulunkulu ukuthi emcabangweni yakhe ngoba iBhayibheli lithi kuJeremiah chapter 29 verse 11 lithi uNkulunkulu unecebo unemcabango emihle nama plans amahle ngathi okusho ukuthi uma esho kanjalo wayefaka nomuntu wesifazane phakathi so ngithema ngiyibuka lenyanga noma njalo ngihlale ngibuka ukuthi inyanga ka August njengoba uhulumeni wacabanga ukuthi sibe nosuku ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ngoba uyena okwazi ukumbula izinto ezinhle and iBhayibheli lithi zonke izipho ezinhle nezibukekayo nezipheleleyo zivela kuNkulunkulu kuyisipho esimangalisayo ukuthi omama baphumele obala banikezwe inyanga yonke ukuthi bakwazi ukuveza into uNkulunkulu ayibeke kubo ngoba khona imfihlakalo uNkulunkulu ayibeke kumuntu wesifazane so siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalelo cebo lelo ukuthi kwenzeke. Impendulo yakho mayizongilethe embuzweni ukuthi uma uyibheka imbokodo uyibheka emphakathini beyithi sesontweni njalo njalo nakuma organization ingakanani indima edlala ukuba khona nje kwembokodo eindaweni ezahlukahlukene. Umuntu wesifazane unamandla nje umuntu wesifazane and futhi lento yakhiwa uNkulunkulu ukuthi kube kanjalo ingakho umuntu wesifazane njalo simthatha njengomuntu othwele ubukhulu bukaNkulunkulu because izinto azenzayo uyabona unayo inhliziyo yokusiza abantu lonke uhlobo lwabantu abahluphekayo abanedingo ezihlukene empilweni physically even ke noNkulunkulu futhi bayamdinga ngoba uyena aqala phela uma esengenile kumuntu okwazi ukuthi isidingo somuntu sikwazi ukuthi siphumelele kahle so ke nje kuningi okwenzakalayo uthola ukuthi mhlambe abanye badinga i-counseling angisho kanjalo bayakwazi ukusizakala abanye banezidingo nje zabo ukudla mhlambe nezingubo zokugqoka nanokusizwa nje ngemsebenzi yabona uNkulunkulu uma esizile vele uyasiza yabona ukuthi like imisebenzi yosomabhizinisi nje siya encourage kakhulu ukuthi umuntu akangathi mhlawumbe akakwazanga ukufunda azafike euniversity noma ngenxa yezimali but izwi lenkosi lithi uthi uNkulunkulu umuntu umnikezile amandla uma enezandla enengqondo uyabona uNkulunkulu wakwenza lokho kwaba iexample ukuthi
ngesikhathi so Adam no Eva yabona kube nengadi ngenye indlela ingadi iyona eyimpendulo kulo muntu othi mhlamba ngifinyelelanga ukuthi yabona ayofunda ngoba abantu abefani yabona but ingadi nje ngeke uzuyifundela uyakwazi ukuqala leyo ngoqozi yakho encanyana and bese utshala lawo makabishi akho emva kwalokho mayesemilile wona noma amazambane noma ubhatata uyakwazi ukuthatha lokho uhambe bese uyadayisa bese uyayithola impilo yokuthi ephambili ngisho ukuthi umuntu wesifazane liningi likhulu iqhasa analo and ngiyabathanda abantu besifazane ngoba mabefundiswa bayasheshe bayibambe lento oyishoyo. That is why ubabona ngisho even beyabafelokazi uthola ukuthi bayakwazi ukuqhubeka namakhaya amakhaya aqhubeka bemahla fudumali ngoba umuntu wesifazane vele uNkulunkulu wamakha nje ukuthi uyabona angamele konke abe yimanager nje yakho konke ukwenza zonke izinto yabona zihambe kahle ekhaya lifudumali. Uba lamaphuzu abalekile kakhulu engicabanga ukuthi ngizoloke ngibuyele emuva ngithi nje ukukha kulokho kade ukuphendula but ngifuna ukuthi sibuyele kuleli phuzu olivezile because usuthinta odabeni le entrepreneurship lo somabhizinisi ukuthi siyazi ukuthi izwe laseNingizimu Afrika libhekene nengwadla ukutuleka kwamathuba omsebenzi sifunda sazo Natal asisele ngaphandle nazo sihamba phambili kakhulu nabantu abashayeke kakhulu mangabe sikhuluma ngakho kwamathuba omsebenzi abantu abasha nawo suveza ukuthi ezibandla ingxenye izinto enzenzayo ukubaqoquzela abantu ukuthi noma ngabe kuthiwa mhlawumbe nasesikoleni awusaphumelelanga but musukufold izandla ukuthi kuphelile ngami you are also speaking to labo abasantula ngamathuba omsebenzi uthola ukuthi bephuma khona emanyuvesi to say ukuthi kukhona engakwazi ukuthi nikwenze and ukhuluma ngento la practical uma ngabe ukhuluma ngokuthi bayakwazi ukuthi batshale and ngeke kuzegcine nje lapho kuphela ukuthi bedlile but they can also sell badayisele nabanye abantu. Kubaluleke kangakanani indaba yokukhuthaza nje abantu ngayo indaba ukuthi abangene emabhizinisini kakhulukazi uma uzobheka izinga lokutuleka kwamathuba omsebenzi. Ngicela ukubamba mangenxa isikhathi isithengise mangabe sibuya sobe sikunika ithuba lokuthi wande abanzi kuleli phuzu asithengise ke mbukele Catherine News Talk mangabe sibuya singena kuso isigaba sesibulisela nje ohlelo lakho iCatherine News Talk oyibukelayo.